sekunjalo. Awu madoda. Akya. Yithi siyafika khona nenkinga. Ni hao? Niyawuma. Yine wena. Niyawuma. Baba Msoli yaphila. Ngiyaphila mfowethu kunjani? Sikhona. Siyakwamukela kwaJC Potchefstroom ngaphansi kwemuzwa kwa Halfway. Yes. Baba Msoli sithe asikubize namhlanje siwu Halfway igalo lakho elikhulu osulenzile ngehashi lethu laka 40 usabalalisile igama lethu besithi ke manje ayisikuthatheke manje sikususe kwa 40 sikuwelise izintaba sikuwelise imfula sikuwelise ulwandle sikubeke nje eChina sithi lo msebenzi owenzayo siyacela ke manje uphushe ngaye uJC lo ngaphansi kwa Halfway baba uMsweli sizokwamukelisa ke namhlanje ngehashi elisha ozophusha ngawo umsebenzi webucket. Sisiye nichiwe kochiwe ma. Hey, cha ngizama ukuthi JAC, thank you for the opportunity onginikeze lona. Thank you so much for believing in me. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu asibongeni kakhulu sibongela abantu base-Afrika. Ngiyakhumbula futhi kwathi Jianghang. Isiqubulo sabo noma islogan sabo sikhuluma ngokuthi i-better product, better world. Yabo bese ke sizothatha lo better product no better world sizowubeka ekuthini senze abantu bakithi bebe abantu abangcono ngoba thina sihlaselwe yini indaba ye-poverty. Siphethe umgxala mana ke ngwenya. Uthi angizothatha lo mgxala kangizwe lo. Ungizwe phela washiya endleleni. Manje macingwane ke usungithwese ijoka ke manje. Sekufuna ngizobamba la manje kodwa ngathi iveni yamaphoyisa kwakuyimelo yelo le. Futhi yabona ke lezo ngilekelela kalula ke ngoba akusadingi ukuthi ulinde umbhalo oyibhaliwa ngithi Konke kulapho nje. Ubona ngoyelo bakithi ubona ngoyelo awusalokhu manje ucinga igama uthi ubona ngoyelo uthi oh madoda manaka sangena eChina madoda njengihanyi siphakathi manje eChina akya madoda igama lawo lezulu umgxala singena la ungangenwa khona la unomgwaqo khona la ungekho khona umgwaqo ayithi umgxala lensimbi yokumba eshaya yonke into siphethe umgxala ke manje wathi sibone madoda akya kodwa ke ngwenya before ngena ngicangitshengise la ngaphandle ukuthi ngibhale ithini ukuze ba endleleni nje abantu bazi. So uHalfway mfowethu unama dealership awu 3 aka JC sino Potchefstroom la ukhona iyona ndodana endala yaka Halfway kade sibe nompangeni lapha eZululand then entsha dealership esivulayo Durban Central so awu 3 ama branch wethu aka JC wona wonke ke akunikeze lo mgxala oyelo melo ukuthi usebenze ngawo hayi khona nabasha igongo bajabule bonke abantu ngazi ukuthi lo mbala lo ngazi ukuthi enye network ngathi usobothilele network cha mfowethu asibonge kakhulu angazi le nto le yaqala vele la ekhaya saqhubeka khona la ekhaya ukungethemba ukuthi ngangaze ngiyibone ukuthi ngathi mangena emotweni mhlambe kube khona umehluko esiwenzayo nakubantu nakuma customer nje ukuthi abantu bethembe ukuthi hayi mayihamba umsweni basazokwazi ukuthi bezothenga. Siyabonga kakhulu leli thuba impela enisinikeza lona ngaba uJianghang ngabe uHalfway ePotchefstroom ngaba iDurban Central kodwa okunye ngikubonile ukuthi uJAC ngibona ngathi unama branch unama dealership la ko 500 usuyabona ukuthi anganomhlabeni yes uyabona ukuthi ke futhi enye into engeke ngayibheka phela nami ngithe ake ngayigugula yo 1960 bani kodwa yazongena kwi stock exchange isabo ngo2001 ubonga ukuthi yona ayibrand endala ekade vele ikhona ngale iyagijima okwangempela. Ngizocela ke abantu base-Afrika abantu base-South Africa buyani ozani nizothenga lana bakithi siyacela bafowethu. Uyabona lezi imoto uHalfway uthatha uhalf mangisuka nje ngidriver ngize emzini onosizi uHalfway selwenzile uhalf wakhe bese nina niza no 10 okunye sikucelayo ukuthi mawucabanga ukuthenga bakithi uzani phela ake nimene ngale kancane kwa 40 manje sesiqedile sesingala akesibe ngapha manje ngapha kwamelo yelo manje sihamba ngeveni nazi inamba la. Siyabonga kakhulu ngonyaka ethi siyabonga
ngicela ubambe obambe lokhiye lo asiba okudala kubuyele ekhesana lapha siyabonga kakhulu lapha thank you so much thank you hayi umbeneke kumelo yelo wakho ushaya ukhiye awu into kamashobo mashobo domnyakazelo semashobo ematha ayi angena akya manje okay akya ezakithi kwazi hoy iphinto ustart ungala akya mana kuna sunroof kuna mama yapo anje okushayela amaphathini ivrupa bethi ivrupa yabona ke lena ke ngizoyenza i-Uber ke iyaqualify hey kahleni bafowethu unamanga uyazi ungazi kuyafana nokungaboni hey bengicathi kuyadlalwa la kuyasetshenzwa usuperlat Africa my continent, Africa my home. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Thank you. Siyanicela wozani nizothenga kwa JAC. Siyanicela bakithi. Posh Epstein. Umsebenzi sesiwenzile mkhulu kakhulu, umsebenzi sazowenza mkhulu kakhulu. Siyacela bafowethu, siyanicela. Umuntu nje ocabanga ukuyothenga awunaka umcala amadoda. Yeah. Okay ngwenya lana uno 4x4. Yes. Akukho la ungangena khona, akukho la ungafika khona. So okwamanje normal drive u too high. Yes. Idonsa nje ngamasonto ngemuva. Uma kwenze ungena nje udakeni, isend noma yini, uyayishifta nje. Okay. Ubeka ku 4 high. Udaka nje olungatheni. Yes. Uma lishuba udaka. Mhlambe indawo nje umgaqo kakakhiwa uyobheka umuzi lapha enzansi then usuyayishifta ke manje uyisa ku follow. Yes. But make sure every time ushifta ivehicle yakho ikupark. Then usuqedile again usuyayibuyisela ku too high wakho uhambe normal. And then imoto inama driving mode ahlukile. Ubuka nje lapha ku dashboard khona normal, khona sport, khona snow, khona economy. So la washintsha lama driving modes wakho. So vele upushe nje leli button. Yes. Qeda shintsha driving mode, shintsha driving mode, shintsha driving mode. So in normal mode ihlezi lapha kuyona. Yes. Mufuna ukushintsha gear kuno unlock olana. Yes. Press that unlock and then ukwazi ukushintsha igear lakho whether reverse or forward. Yes. I-screen sakho imoto yakho comes the 360 degree view camera okwazi ukubona on all angles. Uma ubuka la manje uzibona lezi ingane lapha ngaphakathi ngaphambili. Uma uvala ngeke ngivale ngala lana usuyabona your side nangale uma usuvalile izokwazi ukuvula ubone the side nangemuva uma ufaka u-reverse. Yes. Unginyathelela ibreki. Yes. Uma ufaka u-reverse it shows you ngemuva ukuthi imoto yakho imi kanjani. So le moto is packed with all features ongayicabanga 125 kilowatts amandla, 410 newton meters of power. Iyakwazi ukudonsa futhi trailer u3.5 tons uma ikwazi ukuyibhleka yona. So ungakwazi ukulayisha izinkunzi nje ezimbili mase siyovula lo muzi esuke siyovula. So yonke into iphelele ngonya. Sine sunroof ekhona for extra light umusha i-content. So awusayidingi manje i-floodlight unayo nje iqhamuka phezulu. So ngonya konke kokunye khona nje kwi-screen display. Okunye okubaleka kakhulu ngalesi screen uyakwazi ukuthi usethe wenze konke okufunayo. Ifoni iphelele le ngonya. Yes. Ifoni iphelele and uyakwazi ukusetha even ama modes emoto icolor ofuna u-blue, ufuna u-yellow, ama mode lights aqhamuka la uyakwazi ukuwashintsha. So konke kula. So take your time nje munesikhathi uyibuka. Ayikho into engakwazi ukuyenza imoto le. And then inawo Android Auto no Apple CarPlay uyakwazi ukuconnecta i-cellphone yakho Android noma Apple. Inawo no wireless charge ubeka ifoni yakho la
enawo i-capability yoku-charge Charge, wirelessly, yes. it will charge. Then lana sine-cooler box la. Oh. Ukufaka ke iy'phuzo, hhayi lezi ezine-percent. Um, Ufake lana nje wa-ona lana kuyayibandela, uyivalele kuhambe kahle konke. Nama-charger ngemuva akhona kumuntu ohlezi ngemuva. Hey. Thank you very much. Angisena magama. Thank you very much.